Yesu. Glory to God. Uyakwazi ukwehlukanisa umuntu nesonto. Yini engamqabela? Oh, Jesus. uYesu wafusa indoda ibolile. Amehlulwa yini? Bless the Lord. Umuntu esaphefumula Hey, Lord. ukumkhulula ekufeni. You. If it is real, Amen. yokuba uLazaro wafa wabona. You. Yini engabangela uba ngimdawute uYesu? You. Xa ndibona umuntu osagulayo. You. Xa kanti uYesu Hey. wafusa indoda ibolile. Amen. Uyawazi amandla so esibamba umuntu. Iso simkhose ubomi bakho Yesu. Oh, of course. Oh, yes. Ngikubalise Oh, of course. Oh, Jesus. izifo amadoda ayeqeqa You. ayehlaliswa odwa kanti ngabantu abaneCoronavirus. Man. Lamadoda ancedwa nguYesu elisuku ehlukene nemindeni yabo. Oh, of course. Ngeke ukufa ngenxa yeqeqa. Lamadoda asinyama asinyameka haya kuYesu hathi Nkosi sihlambulule ubuyathanda. Jesus. Wathi uYesu ndiyathanda Oh, hlambulukani laphela iqheqa iqheqa yayisisifo kwaSirayeli You. esahlukisa umuntu nomndeni wakhe. You. iCoronavirus sisifo Yes. esifikileyo esithi sakungena umuntu ahlale yedwa. uYesu ngikhuluma ngoYesu, angikhulumi ngomfundisi, angikhulumi ngesangoma, angikhulumi ngeprofethi omaziyo. Ngikhuluma ngoYesu. Uma ngikhuluma ngoYesu ngikhuluma ngoNkulunkulu. Alithi iBhayibheli yena uNkulunkulu ongabonayo. Laba ababona uJesu lithi bake bayamazi uNkulunkulu. uJesu akehlulwa. uJesu akehlulwa. uJesu Jesus. Hallelujah.